abisithe bese sikunyonyobela kanjani. Mawuzila ukudla usukumema umlilo ukuba ube kanye nawe. Isitha sihambele kudeni. Hallelujah. uJehova bese yakumbathisa akumbathisa amandla ezulu ngenxa ukuthi wena applyela izulu. Hallelujah. Siyabonga abazalwane. Izwi uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami litholakala lapha na uSamuel wesibili chapter 22 endumisweni kaDavide. uDavide bonguNkulunkulu. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu wayemnqobelile uDavide ngoba wayisondela kuye. Ngoba uNkulunkulu umuntu ayomnqobela osondela kuye. Ngisho ungahamba nebandla kodwa wena mawungakasondeli kuye ngeke aza kunqobela. Isitha siyokukhaphaza ukhona phakathi ebandleni. Sikhaphaza isitha ngenxa ukuthi wena uqobo lwakho awakalimukisi kuNkulunkulu. Hallelujah. Siyoqala ukufunda ku verse 33. Samuel wesibili chapter 22 from verse 33. Samuel wesibili chapter 22 verse 33. uNkulunkulu uyangibhincisa amandla, uyenza indlela yami ilunge. Thandaza Baba, liyaphila izwi lakho lingamandla, lingamadoda siqondisa endleleni. Nasentambama Thixo khuluma ngalo usiza impilo yethu egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. uDavide uthi uNkulunkulu uyangibhincisa amandla. Uma uhamba noNkulunkulu kunamandla uNkulunkulu okumele akuphe wona. Kunamandla uNkulunkulu okumele akubhincise wona. Ngalawo mandla ngoba ngawe endleleni. Uma umzalwane omoshwayo usukushoda ngalamandla. Usukushoda ngokuba ubhinciswe wembathiswe amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Ntambama namhlanje bazalwane sidinga ukubhinciswa. Igama elithi ukubhinciswa lisho ukumbathiswa. Simbathiswa amandla ezulu. uNkulunkulu akambathisi noma ubani, kodwa umbathisa umuntu okwazi ukum-applyela. Umbathisa umuntu okwazi ukukhuluma naye. Umbathisa umuntu ozimisela ukuhamba endleleni ukuze uwezwe lamandla. Uma ngabe usuwambathile awukusaba lutho phambi kwakho. Wonke ama-challenges obhekana nawo uyonqoba ngalamandla. Hallelujah. Incwadi kaJohn chapter 3 verse 16. Not verse 16. Angisazi ngiba kodwa lithi bonke ababamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Lamandla bazalwane siyabhinciswa wona. uJohn chapter 1 Lord. Hallelujah. Siyabhinciswa wona kodwa lamandla awaveli eze nje. Nothing for mahala. Ngeso bazalwane. Kunendlela yokusacrifice ngomzimba wakho. Kunendlela okumele usondele ngayo kuNkulunkulu. Kuleyo ndlela ukuzila ukudla ingenye yazo. Uma uyikho ungavama ukuzila ukudla kunzima ukuthi uNkulunkulu angakubhincisa lamandla. That is why masizohlangana kanje kumenyezelwe ukuzila ukudla ukuze lamandla uwathole from God. Hallelujah. Hallelujah. Abathembekile bayobhinciswa namhlanje.
Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ufuna sondele ngendlela kuye ukuze asibhinqise. Awavenje ehle bazalwane. Ayasetshenzela. Yes. Verse 33. uNkulunkulu uyangibhinqisa amandla. Uyenza indlela yami ilunge. Mayisebhinqisile amandla, indlela yakho iyalunga. Oh Jesus. Sengazuthi ayilungi, ushoda ngalamandla. Hallelujah. Lethiswa indlela yakho ihamba ijikajika. Inkinga amandla yashoda. Ubudinga ukubhinqiswa ukuze indlela yakhe iqonde. Ngoba angeke bazalwane siyiqondela sikwazi. Asinawo amandla okuzimela ngokwethu. Kodwa sidinga amandla kaNkulunkulu. Mayisefikile amandla ngisho bengekho abazalwane eduze kwakho. Kodwa uyayimela indaba kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba amandla uhamba nawo. Uwabhinqile. uNkulunkulu uyaminvite empilweni yakho. Hallelujah. Asiwabhinqe bazalwane. Asondeleni kuNkulunkulu ngalendlela ukuthi uNkulunkulu asibone isidingo sokuba wathulula amandla akhe phezu kwethu. Hallelujah. Ukuze singahambi ngenkanuko zethu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lokho sithandayo kumele singakwenzi. Mawenza noma yini oyithandayo ushoda ngamandla. Udinga ukubhinqiswa. Hallelujah. Elandela iverse 13. Yena owenza izinyawo zami zibe njengezenduzelakazi, angimise emaqhumeni ami. Hallelujah. Hallelujah. Angiyazi indluzela kodwa ngiyamajina nje ukuthi ngendlela ehamba ngayo ngiyengizwe masibheke emfuleni inyawo zawo zihamba iqonde ngoba isuke yazi lapha eyakhona. Masiyomile ayibasaya lenale isuke icabanga amanzi. Kubiza ukuthi indlela yayo iqonde. Uma ungasuyivimbe ngeke ukwazi. Hallelujah. So sidinga amandla kaNkulunkulu ukuze sizohamba njengendluzelekazi. Kazi indluzela yona ihamba kanjani? Ngoba iBhayibheli liphawula indluzelekazi. Hallelujah. Amen. So bazalwane asikwazi ukugwegwisa inyawo sinamandla. Mayigwegwe inyawo apply lamandla. Awuthi ukuqhubekele ejuleni ukuze wathole lamandla. Sembathiswe bazalwane. Indlela zethu ziyoqonda. Yebo. Afundisa izandla zami ukulwa. Hey Nkosi yami. Uma amandla esekhona, ngisho izandla zakho zifundiswa huyu ukulwa. Ngoba awukwazi ukuyilwela endleleni. Uye osifundisa ukulwa. Hallelujah. Izandla zakho zakwamoya kumele zifight izinto zakwamoya eziza kuwe. Angeke ukwazi ukuyinqoba uma ungakambathiswa. Amandla siyawadinga bazalwane. Siyawadinga amandla. Glory to Jesus. Ibandla likaKristu liyawadinga amandla. Especially kulesi sikhathi esikuso. Umbuso obumnyama uphikisana kakhulu nentando kaNkulunkulu. Hallelujah. So angeke bazalwane sikwazi ukunqoba ngokwethu ukuhlakanipha. Kepha sidinga amandla. Mayisefikile umoya engcwele bese sifundisa izandla zethu ukuthi how to fight the spirits. Hallelujah. Sizokwazi ukunqoba imimoya bazalwane. Eliphizi kaNkulunkulu asibambene negazi nenyama. Kepha sibambene nemoya imbuse na emkhathini. Kunezwe elikhulu emkhathini esibambene nayo. Uma uyinikela kuJesu sukusudinga amandla ukuze uzokwazi ukuhamba endleleni. Asikwazi ukuyihambela ngawethu bazalwane. Okwethu ukuhlakanipha akusebenzi. Mawuzokusebenzisa uzobona ngeenyawo zakho igwegwa. Bese uyabona ukuthi no amandla wethu.
Haleluya. Uyofundisa izandla zethu kulwa abazalwane ukuthi singalwa kanjani nemoya esemkhathini. Yebo, eyamnandiswe. Awufundisa izandla zami ukulwa ukuze izingalo zami zitsale umtsalo wethusi. Ukuze uzokwazi ukutsala, ukwazi ukunqoba. Unqobe njengomuntu obeke imitsalo yethusi phambi kwakhe. Umuntu ongangale ngemuva kwethusi. Haleluya. Mayiphethe isibhamu kufanele aveze isibhamu embotsheni. Kodwa yena akatholakali. Ngoba kunemtsalo, kunesivikelo phambi kwakhe. So isivikelo sisithola ngokumukela lamandla. Kumele wonke umuntu ozovikeleka ambathiswa amandla ukuze noma izimo sezinjani phambi kwakhe kodwa kwazi ukuma unqobe. Ngeke sinqobele bazalwane. Usathana uhlakaniphe kakhulu kunathi. So thina sidinga amandla kaJehova ukuze siyokwazi ukuyihamba le ndlela ngokunqoba. Yebo. Wena unginikile isihlangu sensindiso yakho. Yebo. Ubumnene bakho bungikhulisile. Yebo, qhubeka. Verse 37. Yes. Amabanga okunyathela kwami uwandisile. Amaqakala kami awaqedi. 38. Ngazikosha izitha zami, ngazifica. Ngiyabona ke bazalwane. Le ndoda uDavide mayimbathiswa amandla. Ngalamandla enza ukuthi akwazi ukuxosha izitha zakhe. Haleluya. Ngiyabona bazalwane masisindiswa sisuke siphuma embusweni kaSathane sizongena embusweni kaNkulunkulu. So izitha zethu sishiya ngapha and uma uphuma ziyaqala zifight. So my fighter zifuna ukufesana nawe. Uma ngabe wena usadlala endleleni usenza noma yini and zizokunqoba. Kanti izitha mayivela kumele wena ngalamandla wambathisiwe ukwazi ukuyixosha izitha zakho. Awuphindi. Ngazikosha izitha zami. Ngazifica. Wazifica. Angibuyanga ngingakaziqedi. Kumele uzinqobe uyishaye zonke izitha zakho njengoba sikhona labazalwane umuntu nomuntu unezitha zakhe. Nami nginazo ezami. Nawu nezakhe izitha. Lithi iBhayibheli isitha sokuqala inyama yethu. Iyona inyama emema izitha zethu kakhulu. Haleluya. So angizazi izitha zakho. Kodwa umzalwane nomzalwane ombathiswa amandla kumele azixoshe, azifice, azinqobe. Ngeke uyinqobe ngokuhlanipha kwakho. Ngeke ukwazi ukunqoba lesi sithe esiyinyama ngokwakho ukuhlakanipha. Sidinga amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Amandla siyawadinga bazalwane. Haleluya. Awuphinde nje kuleyo ndawana. Ngazikosha izitha zami. Ngazifica. Angibuyanga ngingakaziqedi. Amen. Haleluya. Siqaphele nje lapho bazalwane ukuthi izitha uma ngabe uyixosha make sure ukuthi uyayiqeda in your life. Ngamanye amazwi yonke into ekuhluphayo esilinge empilweni yakho lwela ukuthi uyinqobe. Izona zitha zakho lezo uyabona lapho uphuma khona ngoba lithi iBhayibheli uSathane mayikulinga akakulingi ngento ongayazi. Niyezwa bazalwane? Mina several times ngiphuza kwethi isikhathi ngise ngidakwe. Ngivuke ngihlambulule.
ngithi Nkosi susa lesisitsha ngidlulile kuso ngoba uSathane uletha lo moya wophuza ngoba ngiyakwazi ukudakwa haleluya uSathane uzokwenza ukuthi ngelinye ilanga uphuphe ulele nomuntu ngoba uyazi ukuthi lezi zinto usuka kuzo angeke avele akulethele nje noma yini ongayazi uSathane ukulethela lezi zinto zaziye empilweni yakho ngoba usuku ubazi ubumnandi bakhe enyameni yakho haleluya angazi ukuthi ngangithi ukudakwa kumnandi ngikusuka manje kodwa ngangisemandleni obumnyama mase ngidakiwe ngisingathengi right kodwa manje amehla avulekile ngibona kahle ukuthi no ngangibheda so uSathane mayiletha lento yotshwala ngiyabheka ukuthi no ngeke ngikwazi ukubuyela emuva sengila angikwazi ngembathise Nkosi amandla ngoba izitha zami ngixoshe zonke ziphume enyameni yami inyama bazalwane sidonsele into ezizwe isizathu ukuthi yona iphelela khona la ezweni ifuna ukudestroya umuntu okhona ophila kule nyama ngoba bethani uona ngale nyama yakho at the same time udestroy umuntu ophila kule nyama ngeke umbone uNkulunkulu umzalwane owona enyameni kumele umoya wethu sisondele kuNkulunkulu ngomoya kangangokuba inyama yethu ithobe haleluya that is why masizosondela uNkulunkulu sizila ukudla senze ukuthi inyama ithobe ukuze into esiyenzayo imukeleke enkosini haleluya so siyawadinga amandla singamakhono ikhono lingenawo amandla sizolibona haleluya libonakala ngeenyawo zalo ayiqondi kahle dinga amandla uNkulunkulu asifundise ukulwa haleluya ngazixosha izitha zami ngazifika angibuyanga ngingakaziqedi asiqedeni zonke bazalwane izono ezempilweni yethu sixoshe zonke remove off empilweni zethu ukuze sibuye sesiqedile ungabuyi ungakaqedi ingakho phela bazalwane umzalwane mayishelelile kumele ahlambuluke ebandleni bese ethi umfundisi hlala phansi ungabasakhonzi ibandla uma usuqedile konke okwenzayo wazihlambulula uNkulunkulu ubuye uzelimi ubuye futhi uzome ebandleni bazalwane uNkulunkulu sengisizile ngoba kufanele lezi zitha siqoshe sifice sifight nazo siqede bese siyabuya endaweni kaNkulunkulu amen haleluya ungabi yikholwa elivele lizokwenza nje ngishumayela kodwa ngazi kahle ukuthi izitha zami ngiqedanga qeda izitha zakho ukuze uyiqede udinga amandla udinga ukwembathiswa haleluya ukuze uNkulunkulu afundise iminwe yakho ukulwa haleluya ake sivale ngamahubo 144 dila no David haleluya uSamuel wabhala lamazwi wathatha kuDavid wawaloba encwadini yakhe ngoba lamazwi kaDavid aqinile haleluya uthini verse 1 Makabongwe uJehova idwala lami ulidwala uJehova bazalwane yebo afundisa izandla zami ukuhlasela yebo ngoba akekho umunye ozofundisa ukuhlasela sidinga amandla sidinga ukwembathiswa ukuze sizokwazi ukunqoba bazalwane haleluya uthini verse 5 Thobisa amazulu akho Jehova wehle thinta izintaba zithunqe fanele empilweni zethu bazalwane konke okuzintaba simeme uJehova
sithi Jehova uthinta indaba bese ziyasho makungukuthi khona umthakathe eceleni kwakho thani Jehova thinta indaba zishunqa uzomuzwa umthakathe uzothe uyathakatha lo haleluya so amandla uNkulunkulu okumele asinikeze wona yiwo sothumisa ngawo izintaba ezimphambi kwethu haleluya no Philip wayibhala le ndaba ake sivale ngo Philip chapter 4 ngiyaxolisa ukuqamba amanga ngithi siyavala ngamahubo amen haleluya uPhilip chapter 4 ivesi nje lodwa bazalwane verse 13 Ninamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo akekho omunye bazalwane esiyoba namandla ngaphandle kwakhe ngaphandle kaNkulunkulu uNkulunkulu uye osiqinisayo haleluya phinda baswami ngiyababona Ninamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo wonke umuntu uyawadinga lamandla bazalwane sidinga ukuwambatha sithi lala naye vuka naye ukuze nempe ehlasele ebusuku mayifika ithole unamandla ithole impo ebathisiwe iyona phela lento lamandla enza ukuthi uphaphame ngelinye ilanga uphaphama uthandaza embedeni ulele kodwa uyathandaza uzosengathi uyaphupha kanti uyathandaza impela yiwo lamandla enza lokho uNkulunkulu umoya engcwele usuke enqoba izimpo ongayiboni unqobela izimpo ongazazi kodwa ibambana emoyeni ngoba umuntu umoya so izinto zakwamoya zibona uye eqala ngisho umzimbulele wona uyazilwa izimpi so siyawadinga amandla egameni lika Jesu amen